Sizokhuluma ngendaba namhlanje yokuzigeza. Kumcwangani ukugeza umzimba wakho. Ngisho ukugeza ngokukamoya nokugeza ngokwesintu mvelo khona ekhaya noma ngokugeza ngokwasedlozini. Kuyenzeka ube ku-relationship nomuntu, umuntu wakwakhipha isisu, umuntu wakwagwaza umuntu, umuntu wakwabulala umuntu, alale nawe. Lowo moya wakhe bese ufike uyamema nakuwe. Kuyenzeka uye emathuneni ufike uthwale imimoya yakhona esinye isikhathi. Kuyenzeka ungene komunye umuzi ufike uthwale umoya wakulowo muzi boye kuwo, umeme lapha kuwo. Mhlambe kukhona into ebezenziwa kulowo muzi zimeme kuwe. So, kuyi-must ukuthi mbukelo khona ekhaya kufuneka uhlale uzigeze, uzikline igazi lakho, uzikline ngokamoya nangokwedlozi nangokwesithunywa sakho, ngoba isithunywa sheshe sithathe into embi sihlale phezu kwaso. Umzimba u-weak, umzimba ubuthakathaka, ufunekelwa ngaso sonke isikhathi umbukelo okhona ekhaya. So, kumele nawumuntu uhlale uzigeze, uzikline. Miningi imimoya efike ibe kuwe, mhlampe uphupha ebusuku ulala nomuntu wenza ucansi, mhlampe ubone inyoka ebusuku engathi iyakubamba, iyakumanga wonke umzimba, or mhlampe le nyoka ilale nawe. The more ufoma ujuluka, lento iyangena egazini lakho iyakhela. So, kuyi-must kufuneka bese uyaziklina mbukelo khona ekhaya. The more like wenza ucansi, kumele phinde futhi nakhona ugeze, uzikline. Ngekhathi sekumele udibane nomuntu wakho ozwanayo kwamampela, ufike akucasukela kwenye adineke engathi kukhona indoda obuya kuyo, kanti cha, nanti imoya emibi ekuvakashelako. So, that's why ugcina uthola abanye abantu sebakhela intambo ukuthi umuntu avikeleke, nedi umuntu achele umuzi wakhe, ashuncise umuntu ekhaya, angabi nemimoya emibi, ingambambi imoya emibi mbukelo ekhaya. So, kumele ukuthi nawumuntu uhlale uzikline emzimbeni wakho, ukline ini? Igazi lakho. Kunezinto-ke oziklina ngazo nawumuntu mbukelo khona ekhaya ey'mpilweni yakho. Ikhona nemithi, zikhona ney'washo. Umzimba wakho uhlale nje ulula, umzimba wakho uhlale nje uklini, umzimba wakho ungasindelwa njalo imithwalo nezinto ezenzeka ebusuku mawulele, ngoba into ey'ningi zenzeka ebusuku mawulele mbukelo khona ekhaya. So, nawumuntu kumele uhlale uzikline emzimbeni wakho, ukwazi ukuba la uthinta khona noma kukhona into oyikhuluma izwakale, abantu bayijabulele mbukelo khona ekhaya. So, kumele mbukelo khona ekhaya ukuthi ukwenze ngaso sonke isikhathi. Inkosi ikubusise. Okhuluma